Sanibonani babukeli bethu emakhaya nasemhlabeni wonke jikelele. Ngiyethemba niphilile. Ake siqale ngokubonga uNkulunkulu ngoba inyama nomphefumulo kusahlangene. Noma izinto zinzima kangakanani kodwa usasigcinile, usasinikile elinye ithuba. Kunezindaba ezifihliwe, izimfihlo abantu abaningi abangasoze bakhuluma ngazo. Kodwa namhlanje iqiniso liyaphuma. Ngiyawabona ama-comments wenu sihlobo zami ezithandekayo. Ngiyabonga kakhulu ngokuhlala ningeseka. Sengize ngabona nomakhelwane bami ku-comment section. Kodwa leyo ndaba sizoyixoxa ngelinye ilanga. Wamukelekile ku-Secrets Exposed. Lapho izimfihlo ziphumela obala. Ukuzisola kuxoxwa ngakho. Nezifundo zempilo zingasifundisa sonke. Donsa isitulo, hlala phansi, ungiphe indlebe ngoba indaba yanamhlanje ingase ikwenze ucabange kabili. Asingeneni ngqo endabeni yethu yanamhlanje. Sisi sawubona, ngiphila ngokuzisola ngento engayenza ngokuthanda imali nangokungazwethiseki ngalokho uNkulunkulu ayengibusise ngakho. Ngiyindoda eneminyaka ewu-25, bengisebenza kahle, ngihola kahle. Isizathu sokuthi ngithi bengihola kahle ukuthi uma ngiqhathanisa impilo yami ngisasebenza nempilo esengiyiphila manje, kukhona umehluko omkhulu. Umholo wami wawukwazi ukuthi ngibhadale i-rent, ngithenge ukudla, ngigibele ukuya emsebenzini, ngizigibeze inyanga yonke, ngisale nokuncane engangingazijabulisa ngakho. Kodwa ngangingakuboni lokho. uNkulunkulu wayengiphile impilo enhle. Ngokungasuthiseki ngazithola sengikhalela impilo yabanye abantu. Ngangibuka amajita ahamba ngezimoto ezinhle, egqoke ama-brand, enuka ama-perfume abizayo. Uma bephuma nabangani bebethenga utshwala bengabheki ukuthi basebenzise malini. Amantombazane bebezikhethela. Mina amantombazane abenganginaki kangako uma siphumile siyodakwa. Bebethanda lamajita anemali. Ngangisaba ngisho nokushela amantombazane amahle i-lay queen. Ngangingeke ngikwazi ukuwakhokhela impilo ayeyifuna. Umuntu wesifazane omuhle udinga indoda enemali. Uma ungenayo imali awuyona indoda ephelele. Ngangigcina sengitshola nabantu engangingabafuni. Ngangihlala ngizitshela ukuthi mhla ngizothola imali ngizoshela i-type yami. Ngangikhalela lamajita indlela ababengena ngayo endaweni yokuzijabulisa bese wonke umuntu ababheke. Ngangikhalela ngisho nangendlela ababethenga ngayo utshwala. Mina ngangiphuma ematshwaleni ngisafuna ukuthi ubunandi buqhubeke, imali isiphelile. Kwakungilimaza kakhulu lokho. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngangihambe nomunye umjita siyophuza. Saqala ukuphuza sonke sixoxa, sihleka, ubunandi busaqala wathi usefuna ukubuyela ekhaya. Mina ngangingakafuni ukuhamba. Ngamlandela ngoba ngangingenayo imali yokubuyela emuva. Ngaphuma lapho inhliziyo yami isibuhlungu. Ngangisola impilo yami nokuthi ngazalelwa emndenini onjani. Ngaqala ukungena kakhulu ezinkundleni zokuxhumana ngifuna indlela yokwenza imali. Ngangichitha isikhathi sami ngiku-Facebook naku-YouTube. Ngangibuka amabhizinisi nabantu abathi bayenza imali online. Ngangihlangana nama-video abantu abathi bayakwazi ukushintsha impilo yomuntu. Kwathi ngelinye ilanga ngaqala ukuhlangana nama-video ezangoma ezikhuluma ngokuthwala. Ekuqaleni ngangiwabuka njengomuntu obuka noma yini evela kwi-Facebook. Kodwa njengoba ngangiloku ngiwabuka, aqala ukuvela ngobuningi bawo. Ngangivala elinye kuvele elinye. Naku-YouTube ngangibona into efanayo. Abanye bebekhuluma ngokuthi ukuthwala kungakwenza ube nemali. Abanye bebethi umuntu akufanele abe igwala, kumele abe nesibindi uma efuna impumelelo. Abanye bebethi uma ulandela yonke imithetho yesithwalo, akukho okubi okwakuzokwenzeka empilweni yakho. Mina ngangibuka, ngilalele, ngifunde nama-comments. Abanye bebesupporta isithwalo, abanye bexwayisa. Into engangithanda ukuyibuka njengokuzijabulisa yaqala ukungena engqondweni yami ngendlela yokuphuma ebunzimeni. Ngangithi mhlambe lena indlela yami eyayizongisa kwampumelelo. Nami ngihambe ngezimoto, ngihlale endaweni engcono. Ngangifuna ukwazi ukuphuza ngaphandle kokucabanga ukuthi imali izophela. Amantombazana amahle angisondele. Kwakukhona abantu ababeshiya amanamba nama-address kuma-video. Ngaqala ukuthatha amanamba, ngagcina sengithole inamba yesangoma esasiseMozambique. Ngamfonela, ngebhadi sasingazwani kahle ngoba sasingakhulumi ulimi olufanayo. Ngangicaza ukuthi ngifunani kodwa kwakunzima. Ngabe sengicela omunye umjita waseMozambique ukuthi angikhulumele naye. Lo mjita wangisiza.
Wangitshela ukuthi lo baba wayengumuntu omdala futhi wayesebenza ngalolu hlobo lwezinto isikhathi eside. Kwakuyinyanga eyaziwayo endaweni. Bakhuluma umkhulu washo ukuba ngigibele ngiye eMozambique ukuze ngithole usizo. Ekupheleni kwenyanga ngakhulumisana nomjida engangimcele ukuthi angikhulumele nobaba. Ngamcela ukuthi angiphelezele eMozambique. Ngangifuna ukuthi uma ngifika khona ngikwazi ukuxhumana kahle nesangoma. Ngathatha umkholo wami ngagibela ibhasi salubhekisa eMozambique. Ubhuti ngambhadalela imali yakhe yokuhamba. Eyakhe imali yayiphansi kuneyami ngoba wayenayo ipassport. Mina ngangingenayo ipassport. Ngangingasiboni isizathu sokuthi ngenze ipassport, yayizongibambezela. Ngangingafuni ukulinda isikhathi eside. Engqondweni yami ngase ngibona imali nempilo entsha. Ngangibona sengathi uma sengibuyile eMozambique izinto zazizoshintsha. Lo mjida angizange ngimfihlele ukuthi yini eyayingisukumise phansi. Wayazi ukuthi ngifuna imali. Uhambo lwethu lwaluluhle, safika basamukela kahle. Safikela lapho kwakuhlala khona umkhulu. Indawo yayingafani nale engangiyijwayele. Ngangizizwa ngingakhululekile kancane. Kodwa ngangizitshela ukuthi kubangelwa ukuthi ngimusha kulelozwe. Sangena endaweni yakhe yokusebenzela ngahlala phansi. Umkhulu wangibuka wathi kimi ukuthatha uhambo olude kuyakhombisa ukuthi ngangizimisele ngento engangiyifuna. Ngamtshela ukuthi ngiyasebenza kodwa imali ayinganeli. Ngamtshela ukuthi ngifuna impilo engcono. Wangibuka wathi, "Uyazi ukuthi into oyifunayo ayilula." Ngathi ngiyazi mkhulu. Ngalelo langa ngabeka u20,000 njenge deposit. Ngangiboleke imali emsebenzini nginenhloso yokuyibhadala uma lokhu kungisebenzela. Wangiphuzisa amanzi ayenento engangingayazi. Ngawaphuza ngemva kwesikhashana ngaqala ukuzizwa nginesiyezi. Ikhanda lami lase lisinda, izinto zaqala ukungacaci. Kwakungathi umzimba wami udinga ukulala. Ngacabanga ukuthi umango omude esasiuhambile. Angikwazi ukuthi kwenzakalani emva kwalokho. Ngavuka ebusuku ngithukile, sengisendaweni eyayimnyama. Ngangilele ngaphakathi kwecoffin. Ngangingazi ukuthi ngifike kanjani lapho. Ngangivalelwe kucoffin, umzimba wami ubanda, umanzi. Ngazama ukumemeza kodwa akekho owayengizwa. Ngangingasazi ukuthi ngivuke ekufeni noma ngangiphupha. Ngahlala ngilindile. Ubuthongo abuzange bufike. Inhliziyo yami yayishaya ngamandla. Uvalo lwalungiphethe. Ekseni wafika umkhulu ehamba yedwa. Wavula indawo, ngase ngingathi ngisephusheni elibi. Wayephethe ibhodlela elikhulu elalinegazi. Wenza izinto engangingasiqondi kahle. Wakhuluma, mina ngangingakwazi ukuqonda ukuthi wayethini. Wayenganawo umusa ebusweni, esabeka. Waqala ukungithela ngegazi emzimbeni wonke ngilele kucoffin. Wangiphuzisa nekhaphu yamanzi. Wangivulela icoffin ukuthi ngikwazi ukuphuma. Sabuyela endaweni yakhe yokusebenza ngimanzi nginjalo. Safica umjida owayengiphelezele esilindile. Ngathi kuye ngicela ungibuzele ukuthi kwenzakalani. Wakhuluma naye wabuya kimi. Wangicazela ukuthi ngangizogeza ngegazi labantu for 14 days njalo ekseni. Ngangizophuza ikhaphu yamanzi ageza isidumbu. Ngilale kucoffin for 14 days. Wathi eqeda ukungicazela ngafikelwa ukwesaba. Sengicabanga indawo ebengilele kuyo. Ngangilele phezu kwegazi. Ngacabanga amanzi ayegeze isidumbu. Ngathi ngifuna ukubuyela ekhaya ngangingeke ngikwazi ukuqhubeka. Umkhulu wathi kimi angikwazi ukubuyela emuva. Wathi kwakuzoba nemphumela ngingayeka endleleni. Ngangizophazamiseka ekhanda. Ngigcine sengiwumuntu ohamba ngqunu emgwaqeni. Ngangingenayo enye indlela engangiyibona. Ngagcina ngiqhubeka. Ngangikhala ngaphakathi ngingafuni ukukhombisa. Ngangizama ukuzenza umuntu oqinile. Kodwa uma ngisele ngedwa ebusuku kwakunzima. Izinsuku ezimbili zaba yisonto. Isonto laba amanye amasonto. Ngatshelwa ukuthi kwakufanele ngiqhubeke amasonto amabili. Ekugcineni kwaphela isikhathi. Ngangijabulile ngoba ngangicabanga ukuthi manje imali isizofika. Kodwa ngaphakathi ngangithukile. Ngangigeze ngegazi labantu for 14 days ngingavumelekile ukugeza. Ngatshelwa ukuthi kwakukhona imithetho okwakumele ngiyilandele. Kwakufanele ngigweme izinto ezithile. Kwakuthiwa uma ngifuna ukuthi konke kuhambe kahle, kufanele ngilandele yonke imithetho ayezonginika yona.
Kodwa into eyayingikhathaza kunazo zonke kwakuwukhokha u-20,000 owayesele. Wayethe konke kuzoba u-40,000 rands. Manje kwakumele ngithole enye imali ngimthumele ukuze isithwalo sami sisebenze. Ngangingakaze ngicabange ukuthi ngizofika lapha. Ngangiboleke imali emsebenzini ukuze ngikwazi ukukhokha i-deposit. Ngangisebenzise nomholo wami ukuhamba nokugibeza umuntu owayengiphelezele eMozambique. Ngenyanga yokuqala sengibuya eMozambique ngahola imali encane. Kwakhishwa imali engangiyibolekile emsebenzini. Kwakhishwa nemali yey'nsuku engangingasebenzanga. Ngasala nemali encane eyakwazi ukuthi ngikhokhe i-rent ye-2 months. Ngenkathi ngiya eMozambique ngangishiye ngingakhokhelanga i-rent. Nganelisa nokuthenga ukudla okuncane, ngashiya nemali eyayizongigibeza inyanga ize iyophela. Ngangicabanga ukuthi ngangizokhokhela umkhulu ngenyanga ezayo, kodwa inyanga yesibili yafika. Umkhulu waqala ukungifonela efuna imali yakhe. Ngacela ukuthi angibekezelele. Umkhulu wayengafuni ukulinda. Umholo wami ubungeke wenele. Ngangihola imali engaphansi kuka-10,000 rands. Kwakumele kukhishwe imali engangiyithathe emsebenzini. Kumele ngikhokhe i-rent, ngithenge ukudla, ngishiye imali yokugibela. Ngangingazi ukuthi ngizoyithathaphi enye imali. Mangiboleka emndenini bebengitshela izitori. Ngaleyo nyanga ngaya komashonisa. Owokuqala wangiboleka u-5,000 rands. Owesibili wangiboleka omunye u-5,000 rands. Ngathumela umkhulu u-10,000 rands. Ngangiqala ngqa ukuya komashonisa. Kwase kusele u-10,000 rands ukuze izinto zami zisebenze. Ngazizwa sengathi sengiseduze nokuphuma ngingazi ukuthi ngisidonsele amanzi ngomsele. Inyanga mayiphela ngaboleka imali ukuze ngikhokhe imali engangiyibolekile. Ngase ngiphila ngezikolodo zabantu. Ngangithi ngikhokha omunye kuvele omunye. Ngangingalali ebusuku ngicabanga ngemali. Ngisebenza kodwa ingqondo yami ingekho emsebenzini. Ngaqala ukuncipha emzimbeni. Omashonisa bebengifonela ngapha nangapha befuna imali zabo. Ngase ngiphila ngokwesaba. Ngangisaba ngisho nokuphumela ngaphandle. Abanye omashonisa bebengithembisa ibhamu, abanye bethi bazongishisa. Kwakungasafani nempilo engangiyifuna. Ngangingakaze ngicabange ukuthi ukufuna imali kuzongenza ngiphile impilo ebuhlungu. Kwathi sekuphele enye inyanga, umholo wami waphinda waba mncane. Kwakukhishwe i-loan, ngasala nemali ye-rent, ukudla kanye ne-transport. Ngangingasakwazi ukuzijabulisa. Ematshwaleni bengingasahambi. Omashonisa bebengifuna imali zabo. Umkhulu wayefuna ibalance yakhe. Ngangiphila novalo. Kungekho namuntu engangingahlala phansi naye ngimxoxele udaba lwami. Engangikwenza ukucela abantu basemndenini ukuthi bangiboleke, kodwa bebeza nezitori. Ngangifuna ukukhokha isikolodo ngesinye isikolodo. Ngangingasacabangi kahle. Ngabe sengenza into engangingakaze ngicabange ukuthi ngingayenza empilweni yami. Ngantshontsha imali emsebenzini. Ngathumela umkhulu u-10,000 rands owayesele. Ngacabanga ukuthi uma sengimkhokhele konke kuzohamba kahle. Imali iqale ukuza ngikwazi nokubuyisela omashonisa. Ngase ngifuna ukuba umuntu okhululekile. Ngangingaboni ukuthi ngase ngizifake enkingeni enkulu. Ngayeka umsebenzi mhla ngitshontsha imali. Ngangizitshela ukuthi manje sengizophila kahle. Ngagcina ukusebenza ilanga engantshontsha ngalo imali emsebenzini. Ngase ngilinde ukubona izinto zami zilunga ngikwazi ukukhokhela omashonisa ngibuyisele ne-10,000 rands engangiyintshontshe emsebenzini. Ngithathe imali emsebenzini nginesiqiniseko sokuthi isithwalo sami sasizongisebenzela. Umkhulu ngase ngimnikile okungokwakhe. Sengilinde ukuthi ngibe nemali. Angazi mhlambe yimi owayefuna ukubalekela inhlupheko ngokusheshsha noma izinto zikamkhulu bezinenza. Ngabiza umjida wami samfonela ngelanga lesibili sengimnike imali yakhe. Wathi izinto ezinhle ziyabekezelelwa. Wathi ngingajahi. Ngangimuzwa ekhuluma kanjalo, kodwa kwakunzima ukubekezela. Ngazitshela ukuthi mhlambe kusele izinsuku ezimbalwa kuphela ukuthi izinto zami zishintshe. Ngangizoyeka kanjani ukujaha omashonisa bengihlahlele amehlo elokishini befuna imali zabo. Ngangiphila impilo yokwesaba. Ntambama kwafika amaphoyisa ehamba nomlungu wami ngihleli erumini lami ngibukele i-TV. Ngezwe kunomuntu okokodayo emnyango. Angizange ngicabange ukuthi kukhona okubi. Ngasukuma ngayovula. Ngahlangabezana namaphoyisa emnyango, ngashaywa uvalo.
ngoba nganginecala. Bafika bangibuza ngemali engangiyintshontshe emsebenzini. Angizange ngiphikise ngoba ngangiyithathile. Ngangingafuni ukuthi ngishonele nale, izinto zazizoba zimbi kakhulu. Ngavele ngabona ukuthi kwakungcono ukuthi ngivume icala lami. Ngazama ukukhulumisana nomlungu wami, ngadonselwa kuveni, ngaboshwa ngahlala 3 months ejele. Impilo yasejele ayikaze ibe mnandi. Ngangena ejele ngingazi ukuthi ngizophila kanjani. Nganginokuzwa abantu bethi ijele libuhlungu, ngingabathatheli ekhanda. Engakubona ejele angikufiseli omunye umuntu. Inhlanhla ukuthi uphume lapho usaphila. Iziboshwa zibulalana usuku nosuku. Bengihlukunyezwa amadoda amadala, isigebengu zangempela. Ngangihlala ngithule ngingafuni ukuzifaka enkingeni. Kodwa noma uzama ukuba umuntu othulile, akusho ukuthi inkinga azizukukuthola. Bengingavumelekanga ukugeza noma ukungena endlini encane ngingawukhiphanga u150 rands. Ngangingenayo leyo mali. Ngangingene ejele ngiwumasaka, ngingenalutho, ngibolile ngezikolodo. Bengilaliswa phansi ngingambathanga ingubo. Ofuna ukundlula angigande ikhanda noma esiswini engenandaba. Ijele libuhlungu bafethu. Iziboshwa zilwa zodwa, sihlukumezana zodwa. Uma usesimeni esinjalo, isikhathi asihambi. Bagwaza omunye umjida ebalwisa phambi kwami, bathi ngilale phezu kwegazi, ngalala lapho ubusuku bonke. Leso yisikhathi engingasoze ngasikhohlwa. Ngangingakaze ngiyibone impilo enjena. Ngangiwumuntu owayehlala ezama ukugwema izimpi. Manje ngase ngiphakathi kwabantu ababejwayele udlame. Uhambo lwami lwaseMozambique yilo elalingilethele zonke lezi zinto ngithi ngizama impilo. Kodwa manje ngase ngilele ejele. Amantombazane engangifuna ukuwajabulisa abengekho ngenkathi ngihlupheka ngedwa ejele. Nganikela ngefoni engangiyisebenzisa ngifuna ukuphathwa kahle ejele. Ngangingasenandaba nokuthi ifoni yami ibiza malini. Bese ngizwile ukushaywa kungekho umuntu ozongilwela. Lokho kwangifundisa ukuthi akuwona wonke umuntu ozokulwela uma usenkingeni. Ngiphume ejele enyangeni endlule. Lapho ngifika emnyango wasejele sengiphuma ngema isikhashana ngakhala inyembezi. Ekugcineni ngase ngikhululekile. Noma impilo eyangaphandle ibingeke ibe lula. Ngangisayobhekana nabantu engangibakoloda, umsebenzi nginganawo. Ngaya komunye ubaba ngifuna ukugeza amabhadi. Umuntu mephuma ejele kufanele ahlanzwe ukuze impilo imlungele. Ngafika ngatshelwa ukuthi umkhulu wesangoma wangifakela amabhadi ngokungiphuzisa amanzi ageze isidumbu, engigeza ngegazi labantu nokungilalisa ku-coffin. Wayesiqinisa ngami efuna umsebenzi wakhe uhambe ngendlela, ibhizinisi lakhe likhule. Umkhulu wayethwale ngami, wakhulisa ibhizinisi lakhe ngomzimba wami. Yingakho ngilandelelwa amabhadi. Impilo yami ayihambi kahle. Umsebenzi angiwutholi. Omashonisa bafuna imali zabo. Umkhulu wayethe uma ngifuna ukuphumelela akumele ngithinte umuntu wesifazane. Kwathiwa ngalala nomfazi ngizohlanya ngigcwale iganga. Angisazi ukuthi wayeqinisile noma wayefuna ukungikhohlisa. Kodwa manje nginemibuzo engihlukumezayo enhlizweni yami. Uma isithwalo sami sasizongenza ngibe nemali, kungani ngagcina ejele? Uma sasizongivulela indlela, kungani manje ngingenawo umsebenzi? Uma sasizongilethela imali, kungani ngagcina ngibuyela ekhaya ngingenalutho? Mhlambe wayesenzela ukuthi ngingalali nomuntu wesifazane isithwalo sakhe simsebenzele. Le mibuzo ingihlupha nsuku zonke. Ngike ngacela umjida wami ukuthi angikhulumele naye umkhulu. Wathi ngingam-expose uzongihlanyisa. Lawo mazwi angenza ngesabe kakhulu, kodwa ngesikhathi esifanayo aqala nokungicasula. Ngazibuza ukuthi kungani umuntu okufanele angisize engisabisa uma ngibuza imibuzo. Kungani kufanele ngithule uma impilo yami seyiphenduke lento. Ipage lakhe usalisebenzisa ukudonsela abantu emnyameni. Uma ngibuka lelo page ngibona abantu abaningi bebuza ukuthi bangamthola kanjani umkhulu. Ngifisa ukubatshela konke engidlule kukho. Kodwa ngiyasaba. Ningasebenzisi inoma ubani uma nidinga usizo. Ngikhuluma ngoba ngifuna umuntu ofunda indaba yami acabange kabili ngaphambi kokwenza isinqumo esingaguqula impilo yakhe. Mina ngangicabanga ukuthi ngithola indlela elula yokwenza imali. Angizange ngicabange ukuthi ngizontshontsha imali ngilahlekelwe umsebenzi ngiboshwe. Angizange ngicabange ukuthi ngizophuma ejele ngingenamsebenzi, ngingenamali, ngihlupheka. Konke kwaqala ngesifiso esisodwa, ukufuna imali eningi.
Ngangifuna ukuphila njengamajida engangiwabona ematshwaleni. Ngangifuna amantombazana angibheke. Ngangifuna ukugqoka kahle, ngihambe kahle futhi ngingabali imali uma ngiphuma. Kodwa manje sengiyazi ukuthi umuntu akufanele akhe impilo yakhe ngokubuka impilo yomunye umuntu. Awazi ukuthi loyo muntu naye udlula kuphi. Ngangibona imoto yakhe, ngibone izimpahla zakhe, ngibone amantombazana ahamba naye. Kodwa ngangingazi ukuthi imali yakhe uyithola kanjani. Mina ngazifaka enkingeni. Namhlanje ngizama ukuqala phansi akulula. Kodwa kukhona into eyodwa engingasafuni ukuyenza. Angisafuni ukwenza imali ngendlela emfushane. Ngifuna ukuthi ngelinye ilanga ngikwazi ukubheka emuva ngithi yebo ngenza iphutha, kodwa iphutha lami alizange libe ukuphela kwempilo yami. Uma kukhona umuntu onolwazi mayelana umuntu ongangisiza, ngicela asho ku-comment section ngoba mina manje angisafuni umuntu ozongithembisa imali esheshayo. Imali iyasetshenzelwa. Ngifuna umuntu ongangisiza ngithole indlela yokwakha impilo yami kabusha. Mina ngangifuna ukuthwala ukuze imali ize kimi, kodwa ekugcineni ngangifuna ukuthwala wathwala ngami. Indaba yethu yanamhlanje iphelela lana. Uma le ndaba ikuthintile, sizocela usibhalele ku-comment section sizwe umbono wakho. Kubhuti osibhalele imfihlo yakhe, sengathi ungathola usizo oludingayo. Uma ungakabi ingxenye yala ekhaya, please do not forget to subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. Thank you so much guys for watching. Nginthanda isidudla.